uke wahlala eGlip eThekwini wena uke wahlala endaweni ethi eGlip eThekwini nihle nenye inkaba yakuthiwa uZulu ekuyiyona ohamba nawo mangabe uyosebenza baba abantu waqala nabo lo msebenzi obunkabi bashona abaningi uzoshona baba uzoshona baba noma ngakuprofeta uthule ububule kodwa uzoshona uzobulawa ilento yakho ukuthi kunabantu abaningi obabulilile wena ngoba uyinkabi wena uyathengwa ukuthi ubulala abantu lalela baba iyeke lento yakho iyeke ngoba uthi uNkulunkulu mangikuprofeta mina manje uthi uNkulunkulu khona umuntu wambulala eThekwini onamatekisi lo muntu wacushwa uyakupokela ebusuku awukwazi ukulala wena awulale ebusuku nawe kunabantu Jesus God kunabantu wena abakufuna kunomnganakho ontshontsha izimoto wena anisazwani nanaye lo mnganakho nanikhambe niyendaweni ethize niyosebenza nobabili wakujikele ufuna ukubulala uthi uNkulunkulu mangiprofeta mina manje wena la ukhona ucashile la ukhona yes la ukhona uthi uNkulunkulu ucashile wena ucashela izinkabe ezinye ezizokubulala lalela baba iyeke lempilo oyiphilayo ngoba uthi uNkulunkulu uyazi baba mangabe nguprofeta ngibona mina ngibona baba impilo yakho ishabalala kodwa wena mawuqala lento yakho kuba inkabi khona umuntu owahamba naye uyenyangeni kamhlabela ingane yeke inyanga loso ihamba yasemntobatuba khona inyanga kade uyihamba yakamhlabela ingane wena enaya kuyona leyo nyanga seyashona angijwa ngilizwe leyo nyanga iyakunika izinto wena zokuthi uvike mangabe kuliwe uyangizwa manje leyo nyanga Jesus God baba leyo nyanga eyashona ekunika into zokuvika nje wena imbulala abantu nje nizoba nenkinga baba ngoba wena kuyimanje kunento emzimbeni wakhe ebabayo kunezingcabo nowachaza zona ziyababa meke wadinwa ngathi ungadubula umuntu uma udiniwe wena Mongcwele yini baba Nkosi yami babona ngisho umfazi wakho senaxabana wabaleka umfazi ngisho umfazi umkhomba ngesibhamu unequnga wena wabulala abantu abaningi kakhulu into yakho babinzima ngiyavuma babunayo imali kunemoto wena ohamba ngayo iBMW emnyama iBMW emnyama kodwa ayiyintsha le moto indala kodwa inumber plate awuyifaki kule moto wena mohamba ngayo yebo akusizi baba kodwa baba akusizi ukuthinta mina akusizi ukufonela mina ngoba ungibona ku Facebook ekubeni ubulala abantu wena akusizi ukufonela mina ngoba ungibona ku Facebook kodwa uyazazi ukuthi uyinkabi ubulala abantu kunamacala abantu ababulala wena abaphezulu kwakho man mangusiza uzobuyeka umkabi ukuba inkabi uzokuyeka yini mangusiza mina into yokuqala ofuna mawuyenze baba uyezwa mawufuna njengoba uhleli lapho kunentombazane ohleli nawo lapho ekuthuza inhle eyakacela uyezwa leyo ntombi yakuthuza inhle yakacele uhleli naye lapho isebenza eMega City uyezwa yebo lo muntu ohleli naye lapho wesifazane mawukuthi uyabiyeka ubunkabi ngiyakucela mfana wami yezwa ngoba wena wadubula umyeni wakhe lo muntu uyangizwa lo muntu olele kuyena wesifazane njengoba ucashile kwayena uyakusaba ngoba uyamhlukumeza umkhomba nangesibhamu master ufuna ukuyeka ubunkabi subscribe to this channel